Iziphi izinto ezaqala ukwenzeka emshadweni wabo ubone ukuthi le sichitho siyasebenza? Yaqala nje indoda yamshaya kanti ibingamshayi. Isinokuthi ihambe ingabuyi iminyanye uthi mayichaza ibengasakwazi nanokuthi iye naye ekamereni. Cause ibithi mayimbuka imbone enesicefe eba nesidina. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo Black Life TV nihleli noLungstar. Namhlanje washela udadewethu othi kena unemfihlo afisa ukuyidalula kuma wakhe. Sabona njani? Yebo sisi siyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kule ndawo. Ngiyanibingelela nonke babukele emakhaya. Ngiqhamuka endaweni yaseMlazi kaM. Qhamuka endaweni yaseMlazi kaM. Yebo. Uhlaliswe yini lesihlalo sobukhosi? Ngifisa kunendaba ingidla lemfihlo ilokhu ingidla yokuthi ngifisa ukonfessa kuma wami ukuthi azi ukuthi imina naye usiswami bobabili ukuthi bazi ukuthi imina engafakela usiswami isichitho. Okay, qale ngasiqaleni. Uzumfakela isichitho iqale kanjani le ndaba size sifike kuyichitho? Benginomona kahle ukuthi ubeshadile ephila kahle emshadweni wakhe. So nganomona lokho kulokungidla kungangiphathi nje kahle cause mina engimdala so ngangifisa angazi ukuthi ngaba yimina engashada kuqala. So manje ifika nini lento yokuthi inuni isilwane kahle esithi sibone ukuthi ke ngcono ufakela udadweni isichitho? Since ngibengibona ukuthi izinto zakhe eseshadile zimhambela kahle. Enjengani nje mhlambe like uma ungiyase ungiphe imizekelo ukuthi wabona mhlambe umyeni wakhe enza ukuthi wabona isilonda siqala. Ngabona umyeni wakhe nje semthengela imoto. Yonke into nje ibisimhambela kahle. Yamfana nasesikoleni yonke into ngayibona iba right kuyena. So lokho kungenza ngiba nomona kungabi right. Ngagcina ngibona ukuthi ku right ukuthi ngivele ngimfakele isichitho ukuze ezokwazi ukuthi benendoda bengazwani. Ngamfakela ke isichitho indoda yakhe yangabi samfuna so kwafike esikhathini sokuthi bagcine sebedivorce. Isichitho awusithathaphi wasifaka kanjani futhi? Ngahamba ngaya kumuntu omunye oyisangoma nje ngafike ngachaza udaba ngasho ukuthi ngicela angisize ngento ekanjalo ekutheni anginike umuthi nje ozobenza ukuthi bengazwani bagcine behlukana. Wamtshela ukuthi uyofakela udadweni? Ngamchazela ngamtshela. Savuma naye. Umbulali phela loyo. Wavuma cause umuntu vele owenza izinto engekho right. Akanankinga mawuzothakatha ufuna lento le azokwenzela yona uyakunika cause yena usuke edingela imali nje engenankinga. So isichitha akunika sona wathi senziwa kanjani siyini? Wathi nje angivele ngithi mangifika mayevashile ngimbona sekhaya noma mina ukuthi ngivashile emzini wakhe ngoba bengibuye ngibe nakho ke emzini wakhe. Angofike ngithathe impahla yamyeni wakhe impahla yamyeni wakhe nempahla yakhe ngigcobe lo muthi lo khona bengeke bakwazi ukuthi bazwane. So yasuka lapho ke aphindanga kwaba right izinto until baze ba divorce. Iziphi izinto ezaqala ukwenzeka emshadweni wabo ubone ukuthi le sichitho siyasebenza? Yaqala nje indoda yamshaya kanti ibingamshayi. Isinokuthi ihambe ingabuyi iminyanye uthi mayichaza ibengasakwazi nanokuthi iye naye ekamereni. Cause ibithi mayimbuka imbone enesicefe eba nesidina. So wena ubufila kanjani ke amini usisi wakho lo omncane futhi umbone ekhala umbone ehlukumezeka wazi ukuthi kena izizathu wena? Ekuqaleni bengenankinga mangimbona ukuthi kwenzakala kanjalo cause bengumuntu vele onomona. Manje lento isithanda ukuthi ingidle sekubhlunga kusangiphathi kahle mangibona since eseze wa divorce cause manje ngiyabona ukuthi hayi bese kubhlungu manje. Ubesashade for 2 years. Besashade for 2 years. Yeah. Wena unabo ubudlelwano nabo? Ubudlelwano kwe relationship. Benginebhadi nje bengabathola abantu aba right. So bese ngumuntu nje oyihlala because ayikho into ebingilungela nje.
Okay. So ngaphandle kadadewenu nibangaki ekhaya? Sibathathu nje. Nibathathu. Eh. Wena owesingaki wena maqala ekhaya? Imina number 2. Number 2. Lo wokuqala uba umfana nomntwana? Umfana lo ubhuti omdala. Ubhuti omdala. Yebo. So ubhuti omdala ngaseyizwe le ndaba ukuthi hawu umshado kadade uzubhidlika nje ubhidlizwe isandla sakho. Ucabanga uzoyithatha kanjani indaba? Yona akusiyinto elula nje. Ngibona ngathi ngeke azaphatheke kahle. Ngeke aphatheke kahle ngempela. Khona kodwa ekugcineni kumele begcine bekwazile lokho. Okay. Because kuzofika ngoba nje ngifisa ukuthi kufike kuyena uma naye udadewethu boba uthu bakwazi. Umbuzo olandelayo la ukuthi why usufuna ukuconfessa ke manje? Usuxakwe yini ngoba ke na usuyitholile into oyifunayo? Into manje sekubuye sekubhlungu futhi kumina. Senisekwenzeka kanje because ngiyabona manje usisi wami ne stress. Izinto nje samhambeli kahle since ebuyile vele sebuyele ekhaya. And njoba nje nasemzimbeni wehlile yonke leyo nto. So manje sekubhlungu futhi kumina senginakho kuyisola ukuthi ngangikwenzelani sekubhlungu akusekho mnandi because ekugcineni vele udadewethu. Manje uzokwazi ukusikhipha lo muntu akuneza umuthi? Akulula ukuthi asikhiphe. Akulula because wathi mongabe uyifakile nje uyifakile. So wayesho ukuthi uyidestroy impilo yakhe yonke nje yena ngiyasaba nalutho empilweni. Wathi ngokungitshela kwakhe wathi yena mawuyifakile uyifakile. Ngingazi mhlawumbe mangase kuphinde futhi sizame kodwa singayiki namhlawumbe siye kwenye indawo engakhona ukuthi asizakale. So ngoba uthi uyaconfessa namhlanje confessa kuma wakhe ngithi? Ngiconfessa kuyena uma wakho umuntu onjani? Uma umuntu street, umuntu othetha kakhulu nje, umuntu okanjalo khona kodwa kuzomela ukuthi egcine alazi iqiniso. So mawucabanga le ndaba le mayithola uzoyiza kanjani because I'm sure kwakubhlungu ebona indodakazi yakhe ihlukana nomyeni wakhe. Khona kuzofika kahle. Ngeke ayithathe kahle khona. So ready nokuthi umndeni uxabane nawo bangakuthandisisi konke lokho. Ekugcineni kumele ngigcine ngikwenzile khona ngiready ukuthi balazi iqiniso bazi ukuthi ngumuntu onjani. Okay. Asimthinto mama simtshela ngalolu daba sizweni ukuthi uzothini ngalo. Hello. Sawubona njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV ku show lithi ke nasikhipha izimfihlo singawazi ukukhuluma? Yebo, singawazi ukukhuluma ngakho busy. Siyabonga kakhulu. La e-studio ngihleli nendodakazi yakho ithi inemfihlo afisa ukuyidalula kuwena. Ngisacela umlalele. Indodakazi yami ubali indodakazi yami lapha kuma TV. Indodakazi yakho leyesibili yokuqala. Amnikaza ngimfuna umuso thina. Okay, ngicela ngibambene. Yeah. Sawubona mama. Yebo njani ndodakazi? Siyaphila kodwa hayi kahle kakhulu. Yebo. Kunodaba mama engifisa ukudlulisela lona olungangiphethe kahle. Ingakho ngikhetha ukuthi ngize la ku Black Light TV ukuthi kuzoba izimangi kunodaba engifisa ukudlulisela lona olungangiphethe kahle. Yebo. Mama ngifuna ukudlulisa ukusho ukuthi imina engathakatha udadewethu. Imina kahle kahle ngamfakela isichitho ukuze akwazi ukuthi abuye emzini eze divorce njengoba nendoda yakhe kade ingamphethe kahle emshadweni. Ngifuna ukusho ukuthi mina engamfakela usisi wami isichitho njengoba esebuyile back ekhaya esedivorceile. Akungijabulisi manje mama eqale ngangenziwe umona lo wawungiphethe nano no mami ingoba njalo even ngisho sesontweni bengibona lo uncoma yena ngigcine sengiyifila ngathi mina ngiyilutho cause mina ngingalotsholwa ngangashadile so lokho kwagcina kwangenza nginomona kwangangiphatha kahle manje
ngiyayibona benomona nami kanti wena ushilo mthatha egcekeni kwami. Ngifuna ukuxolisa kodwa lokho cause nama akusekuyangidla manje akusekubuhlungu njengoba esebuyile udadewethu esesekhaya akusekho mnandi. Ngiyazi mama uthi akuselula ukuthi kube njalo. Ngokufisa kwami nami ngiyafisa aphindele kodwa manje ngiyabona ukuthi akusekho lula ukuthi angaphindela. Hayi udodi nje lo mthelo udodi nje lo kusafuna ubiza imithi yomndeni. Bese senza imithi yomndeni nawe kusema sakhe uyahamba. Angisadingi la kwami angisadingi. Ngiyaxolisa mama bengifuna ukuxolisa lokho. Hayi uqona kwamuyelile ngoba naye udadewenu uyakuzwa ngishawula speaker mangabe mayikwela kuyakhona uzofuthini kuyethu. Angazi man. Angazi ngampela angazi. Ingakho nje mama ngize ngakhetha ukuthi ngize la because ngibona ukuthi iyona ndlela elula engizokwazi ukuthi ngikhulume nani ngayo because bengelula ukuthi nginibize ngicele ngihlale phansi. Ngicela ungixolele mama ngiyaxolisa. Bese wena batshela ukuthi wena bakhathile ngoba wawunomona ngazi wena ufana nengane yakhe ngoba bazobonile esidla sonke inkomo nenyama manje kufunani. Ngiyaxolisa mama bekuwumona nje usathane nami engawazi ukuthi waqhamuka kodwa bekuwumona. Ubona lo sathane wakho uma ufika kuya kwa Black Life uthathe ikhuma zakho uyahamba konke uhlala awuhlale la nomuntu beshize la kwami siyakhoza la kwami. Ngiyaxolisa mama ingakho ngize ngeza la cause ngisabile nanokuthi ngiyakwazi ukuthi unolaka uyathetha. Hayi ayisheki indaba yakho nje ukhiphe batshele bami angisafeli nosuku ngihlanza nawe uyaphetha unehliziyo manje inkozo ngasikula wengane nje. Kodwa nje mama ukuxolo nje bengilicela. Hayi uzokhuluma nomndeni Ntombi mina ngizobiza omalume bakho ngoba bakhuluma sakho ngoba nje lokhulumela ukuthi umona ukuthi kuyini la mona ngoba phela uthole usiza ingane yakho le. Awona mdakiyethu. Ukuxolisa nje mama mina bengifuna ukudlula kona ukuthi ngixolise ngoba sengino guilty manje. Uzoxolisa imithi yomndeni hayi kumina mina ngifuna xolo lakho. Yebo. Sawona mama. Ulungster lo. Uzizwa kanjani kodwa ngempela ukuthi kuyindodakazi yakho ibhilize umuzi waseswayo? So manje ngoba uthi uzobiza ifamily meeting uzoqala umtshele usisi wakho omncane ukuthi kwenzakaleni. Ngiyayena athi kwena kwa Black Life efike sekuhleli sibeli ngiyashayela yena wayilomela nobani. I think uqinisile ngalapho. Siyabonga kakhulu ukuthi ubambe ikholi yethu. Okay ngiyabona ngani. Kodwa ngithi asathi haba ashakho lapha ngikasiwa asamdinga. Hayi okay siyabonga kakhulu. Azwakali njengomuntu oyisolayo. Yazi mangikhuluma nawe. Ngathi ubudlulisa umyalezo nje kumama. Wathula. Ngoba ukhuluma nomama ngiyakulalela ukuthi hawo ngathi nje awuyisoli. Uya understand ukuthi ngoba kuzobiza ifamily meeting lento le izongimisa phi nomndeni mhlawumbe ungasala usungasami namndeni. Ngiyayisola khona kakhulu. Angifuni ungasho ngiyayisola. Ngiyayisola ngempela. So ngoba ethi uzobiza ifamily meeting uzoya kuyona. Kuzongiphoqa ukuthi ngizoye. Ngabe thi khipha lesisangoma esakunika umuthi. Cause ekugcineni ngoba ngiyayisola kumele ukuthi ngigcine ngikuvuma lokho abazokusho ngizo-accepta noma yini abazothi angiyenze. Ezimanje bezokwazi ukuthi bangiqolele nendawo. Yebo ngiyasazi Scoop. Mawucabanga ngoba usuziveza ke sona ke sizodila nawe kanjani? Phela umuntu omuthi lo.
Naye phela ngeke kube right kodwa ayikho into engingayenza cause kuthiwa family come first, family ebalekile. Awucabanga kodwa lokho akathi uthatha umuthi uthi ke family comes first. Akusinto engayicabanga nje. Angicabanga nhlobo. Angicabanga cause ngangisadliwa ilento yomona, nginomona nje. Ngikuzwe uthi kumama ke na ngisho noma mhlawumbe nisesontweni uyiqhenya ngayo, wayiqhenya ngayo kanjani? Umama ube nokuncoma nje, ubemncoma kakhulu. Ebemncoma esho nje ukuthi ngoba ingane eziphathe kahle wadla ngayo ngoba nakho phela walotsholwa kusho ukuthi washada. So leyo nto ibingangiphathi kahle mina cause nanokuthi since kuyimina engimdala nginaye ekuqaleni kwangifisa ukuthi angathi kungaba yimina engizoqala ngihambe kuqala kunaye ekhaya. But usisi wakho yena ke umshado wakhe bo urabhe ebusweni bakho ethi ushadile phela yena. Ekuqaleni babeshadile nje ku right. After sengifayele lesichitho akaze kuphinde. No ngisho ke na besashadile ke uyobona manikhuluma nama siblings besho ukuthi ke na phela mina ngishadile o asha ama remarks akhombisa ukuthi lalela sengingaphezulu kwakho ngoba mina sengishadile. Ubebuyabe nakho lokho. Bebuyabe nakho lokho ukuthi akhulume kanjalo ngicine sengiyibona ngathi mina angiyilutho ngoba nakho ngakhishelwa ngalutho ekhaya. Bathe siyabonga ukuthi usushila sithemba ukuthi nizomthola umuntu ozosikhipha lesi sichitho kudadweni ubuyele umshado wakhe. Yangathi singamthola ngempela ngiyayisola and ukuba kuyangama ngabe ngiyenza ukuthi nje akwazi ukuthi aphindele kwakhe manje angazi ukuthi ngingenza kanjani ngiyafisa because ngiyayisola ngempela umona kusinto right. Yeah ayikho right ngempela bungazi umndeni. Yo nezwela ke babukele emakhaya ukuthi ke na kwaqala ehlweni enhlizweni wagcina semfaka isichitho ukuthi ke nebuka ukuthi hayibo washada kuqala hayibo na umuntu ethengelwe imoto kodwa mina nanokuthi ke na nabazali futhi nababuye bayiphushe lezi zinto ukuthi sekulokho ekuphanyiswa lo munye ophumelele naye lakhe ithuba liyeza kodwa wagcina sethathe inqumo engeke sisho ukuthi ke na ngenxa yokuthi phela abantu ayikhuluma naye kwakufanele enze inqumo ephusile. Siyabonga kakhulu kusu Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe ngoLungstar ngithanda kakhulu.